Fingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Inkulu indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Kube injabulo kumthandeni umfoka Manqele ongumculi kaMaskandi. Emva kokuthi umhleli womcimbi nomsakazi wokhozi-ke laphana-ke uTshathu Godwa noMcineka bevakashele ekhaya kubo eMdletsheni. Igcokama elisha libhale kanjena ey'nkundleni zokuxhumana lithe ekhaya eMdletsheni noMcineka ngiyindoda efa nezwi layo kuze kube sekugcineni. Ngithanda ukubonga kuzo zonke iy'nkumbi zabalandeli bami abame nami bakholelwa emandleni ami kwaze kwaba sekugcineni. Insizwa uManqele. Zifikile iy'nsizwa eMdletsheni yaphela kanjalo-ke eyamadoda. Akuqinisekisa nje ukuthi iphosti yomcimbi omkhulu impucuzeko izodedelwa. Amazwi-ke egcokama elisha-ke laphana wey'ngane zakwethu libhala ey'nkundleni zokuxhumana okuwukuthi-ke laphana kumcimbi omkhulu impucuzeko sizolibona-ke igcokama elisha linyathela-ke laphana ney'nkumbi zalo zabalandeli. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucinze subscribe ucinze nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha. Si-channel siyabonga. Angeke ndawo mina angeke ndawo mina angeke ndawo mina angeke ndawo mina mina uhlala wotoyazana uzama ngokukhumbula angeke ndawo mina mina uhlala wotoyazama uzama ngokukhumbula angeke ndawo mina mina uhlala wotoyazama uzama ngokukhumbula angeke ndawo mina yelethu nompela lona mthathe uzongena wena egcineni izohamba la emhlabeni nasi